Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela kenazi ezihamba phambili namuhla. Owamaphoyisa uthi uyakweseka ukusungulwa kwekhomishana. Kube injabulo kubungazwa Olga Mandela. Kanti ke wezamanzi ugubhe Olga Madiba ngokuhlukile. Izindaba za 1KZN TV zifundelo siyabonga uKadumani nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe wamaphoyisa omisiwe uSenzo Mchunu uthi uyaseseka isinqumo sikamongameli wezwe uCyril Ramaphosa sokusungula ikhomishini ezophenya ngezinsolo ezimyamanisa nobugebengu obuhleliwe ezavezwa ukhomishana wamaphoyisa uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Umchunu usho lokhu ngesikhathi ke ebungaza usuku leMandela Day ebomvini eNgwelezane. Ungqongqoshe wamaphoyisa osamisiwe kwesikhashana uSenzo Mchunu uchitheke isikhathi esingama-67 ukwaziwa ngokuthi Mandela Day ngokuthi kapende inkulisi ibomvini eNgwelezane enyakatho nelakamthaniya. Lokhu ke kungenye yezindlela zokubungaza usuku olugujwa ke iminyaka yonke yokukhumbula ke lo waba ngumongameli wokuqala wenkululeko kuleli uNelson Mandela. Umchunu ekhuluma nabezindaba ubeseveza ukuthi ke uyasamukela isinqumo sikamongameli wakulelo uCyril Ramaphosa ukuba ke asungule ikhomishana ezophenya ngezitsolo ezimhlanganisa nobugebengu obuhleliwe. Umchunu uthi ke uzimisela ukusebenzisana lo khomishini ukuze kusheshe kutholakale iqiniso ngazo lezi insolo. Lenkundla ke ongibuza ngaye enqunywe umongameli iudede ukuthi laba basolayo noma lo osolayo ayibeke, lo osolwayo ayibeke, ebese ke kulalelwa ke ukuthi isisindo siya ngakuphi. Ngiyayijabulela ke njengoba ngishilo kulesa statement sami sasebusuku mayeqeda ukukhuluma uBaba Ramaphosa ukuthi angizoyimbandakanya kanye nawo wonke amakhona nentaba zayo le commission, phendule yonke imibuzo ngoba ngikholwa ukuthi izobe inobulungiswa kulabo abasolayo, inobulungiswa futhi kulabo abasolwayo njengami ukuthi bathole ithuba lokuyikhulumela. Okwamanje ngithule nje ngoba ubaba wathi uma kukhona izinto ezithanda ukuthi zibe inkingana angoyibuka ngamehlo, angoyisebenza njengamehlo, ngisayisebenza njengamehlo. uMacingwane uthi abantu behlise emoya kodwa ke kulindelwe uphenyo okuyilona oluzoveza liphinde licacise ukuthi ke lezi insolo zileqiniso kangakanani. Ngibona ukuthi kufanele sonke silinde sibone ukuthi inqubo ezolandelwa kanjalo neziphumo kugcina kuhamba kanjani. Uma ngabe ukuthi kukhona okusolakalayo ukuthi kukhona mhlambe okungahambisani kahle, kuney'nkundla zalokho ukuthi kuhlelwa kahle ukuthi nakho sekubhimbeka la, awukuvimbi lokho, kodwa futhi awuthathi bese uthathi iy'nqumo ezingacutshunguliwe kwabonakala, ikakhulukazi ukuzwakala kwey'nhlangothi zombili. Kanti ANC eMosaladla ithi ke nayo yasamukela isinqumo sikamongameli sokuba kusungulelwe khomishana ukuze ke kucaciswe noma kuvele kabanzi ukuthi ke lezi insolo ziyizo noma kuzilona neqiniso. The decision that has been taken by President regarding suspension of Macingwane, we respect that. Yes. And equally so, we respect the response of Macingwane in accepting the suspension, leave of absence for that extended period. Yes. Yeah, but moreover, we want to say that ANC akakazi as express procedurally ngesimo sikakhulu Macingwane. So is fully committed ANC emsebenzini ma activities akhe amanye awo la. And kodwa okwethu njengamanje ukuthi we want to preach a full gospel to our communities, particularly KZN and the entire South Africa. Ukuthi there should be calmness among ourselves and among the communities. Nasi our respect umphakathi wethu and so ukhonzile. So angeke siphambane nezifiso zawo. Lesikiza indaba ze1KZN TV, mina ngingosamkeliswe Nqulunga, kibeka ngisebomvini ke eNgwelezane. Usuku lokukhumbula uMadiba lufike nenjabulo emndenini wesaguga esamuka nezikhukhula ezakhahlameza eLamontville eThekwini nonyaka, njengoba lo mndeni ke unikelelwe ngendlu entsha ngokuxhaso ke oluvela kumnyango wezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal. uNtomkhona Mhlongo uthi noma kuvuka izinhlungu zesigameko sokumuka kamama wakhe, kepha ke lendlu ibathoba izinhliziyo beumndeni.
Kuvuke umunyu kumalungu omndeni weSaguga esamuka nezikhukhula ngasekuqaleni konyaka ngesikhathi unikelelwa ngendlu. Sibhlungu kodwa ke okusisiduduza kakhulu sesithola ikhaya. Noma ngeke uze kube lula usheshe sikhohle uzothatha isikhathi. Kuningi nje kuhlangene kodwa sesijobulela ukuthi nje MEC isithembiso wafike bashiya ngoFebruary 26 basifezile namhlanje. Sijabula kakhulu sithola ikhaya noma uma engekho kodwa ke sesizoba nako ukuthi uma ukhona obananti ikhaya. Kuzosisiza kakhulu sibe nekhaya ukuze sikwazi ukuthola iclosure, sikwazi ukwenza nomsebenzi wakhe. Ngoba okunye bekwenza kube nzima kakhulu ukuthi umoya wakhe usale. Yabo, mhlambe mesenza into ezulu ezokwazi ukuthi sitande umoya, mhlambe naye uzokwazi ukuvela la akhona. So nje sijabule kakhulu. Ukona nje wenza ukuthi sibe nethemba nenhliziyo izoba nokuthola kancane. Lesi Saguga samuka kuguguleka imijondolo ekudle umfula umlazi ababehlala kuyo ngesikhathi kunezikhukhula ngasekuqaleni konyaka eLamontville ngeshwa kuze kube manje kasikaze sitholakale. Ngicabanga ukuthi indawo yaseLovu ya-identify njengenye fully parceled yendawo ezingakwazi bahlale khona abantu abebesuka kuma-transit camp izindlu eziwu-37 njengobona nje eminye already siyiphelile eminye ayikapheli so ngicabanga ukuthi soloke sibafaka nje kuma-segment namhlanje so handover futhi so ithinta enye lesakhiwayo ngoba ngicabanga ukuthi usuku laMadiba lithi-ke nathi asingcole sihlale nabantu senze into ezihlukene so sicabanga ukuthi kuyilokho and eThekwini enye indawo ekhahlamezeke kakhulu ke ikhukhula kusho ukuthi i-focus area nathi kuyofanele siyibhekele kakhulu khona manjalo njengoba izinhlelo zokubungaza usuku lokuzalwa kwaloyo ba umengameli oqala omnyama kuleli umsakazeli womphakathi iEast Coast Radio yesole izinyembezi esinye isisulu sezikhukhula zangonyaka u2022 ebese sihambe waguga isicathulo sizama usizo isimo ebengikusona bengesona sokuhlala umuntu ngizama yonke ke iminyanga ebifanele ngihambile but bengithembisa baze bafike sona ngizokwakhela kodwa akaze ngakhela uma ngakukhombisa izithombe besithi sisendlini sibuka isibhakabhaka bengisendlini sibuka isibhakabhaka ngoba nginomndeni omningi ngase ngiyaquba ke komakhelwane yazi ukuhlala emzini womuntu kuyaba phuma manje ngingaba naleso simo phuma manje ngifuna ukwenza ukuthi uzophuma uyephi indlu iyodwa ubuka isibhakabhaka lapha kuthiwa phuma ngike ngasenkingeni kahle ebengikulindele bengilindele mhlawumbe mina 1 room ngoba ngiyangibona bakhele 1 room le nto engaka mina konke kwenzekile ngisola amazwi okubonga but ngiyabonga kakhulu izinyembezi enginazo manje ezenjabulo because bengakulindelanga lokho ngisizakele nginekhaya mina manje ikhaya labantu ekhaya labazukulu bamleli ikhaya labantwana bamleli ukukhuthazwe izinkampani ezizimele ukuba ke nazo zibambe iqhaza ukulekelela uhulumeni ngokusiza imiphakathi edingayo I think eSouth Africa ziningi izinkinga ezikhona emphakathini kungaba izinqala zesinda ngaba izindlu njenge private sector kumele sisebenzisane nohulumeni ukutheni imiphakathi entulayo sikwazi ukuyisiza so kubalekile ukuthi sibahlanganise thina sifana ne-channel ukuthi sikhuluma nezinkampani ezikwazi ukuxhasa sikwazi ukuthola imiphakathi yethu edinga usizo sikwazi ukuyisiza so asikwazi ukuthi sinebhizinisi kwi-province yaKwaZulu Natal singakwazi ukuthi sibhekelele izidingo zabantu abaphila kule province ezindabeni ze1 KZN TV kube uNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Umnyango wezamanzi nenhlanzeko ugubhe olikaMadiba ngokuvula ngokusemthethweni isakhiwo esisohlanza indle empophomeni okulindeleke ukuba ke silekelele lomphakathi kanjalo ke naseHawiki yonkana bobabili ke osekela ngqongqoshe kulomnyango bathi ukuvulwa ke kwalesakhiwo kuzoletha ushintsho kwingqalasizinda yaseHawiki. Umnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuleli uthi uqondanise ukuvula kwesihlanzindle sasempophomeni nosuku lukaMadiba ukutshengisa inhlonipho kulengqalabutho yenkululeko yakuleli. Particularly this day is an important day across the world
being it Mandela Day, and that we wanted to commission this particular plant. It's a 6 megaliter plant, over 400 million that has been spent, to upgrade this plant to get it to the kind of standard that it is in now, so that we may be able to then, kind of address the issues of sewer in this particular area of the Umgeni local municipality here, and essentially really most importantly make sure that the final effluent that leaves this particular plant is one that is of quality standard and is able to also then go into our dams, our tributaries and whatnot, so that we can have quality effluent that goes back into our rivers, and making sure that we are able to address the issue of pollution of our water resources, which is effectively at this stage in South Africa a huge crisis that we are facing. Elinye iphini likaNgqongqoshe kulomnyango uDavid Mahlobo uthi lolu hlelo luzofukula umnotho eHawiki. Le ndawo le ithathe iqhaza layo ukuthi njengoba indawo exhuma indawo yaseMgungundlovu eMaritzburg ixhuma iTheku, bazokwazi ukuthi ke abantu abaningi bakwazi ukuthi izindlu zibe khona, abavakashi beze, but ikakhulukazi njengoba le ndawo imela kwezamanzi inceke kakhulu kule system ekuthiwa Umgeni system. Mamanzi akhona engcolile azongcolisa idamu lethu elibalekile iMidma Dam namanye amadamu, kusho ukuthi amanzi ehlela kwezinye indawo ko South Coast nakoThekwini azobe ngekho kahle. Kodwa ke ireport siyitholile ukuthi iproject yethu ithatha isikhathi eside. Kuyasho ukuthi iqalwe ngesikhathi la kune COVID-19. Ukwanda kwabantu abakhile endaweni kuphoqa ukuba kushintshwe ingqalasizinda. Leli lokishi laseMpophomeni lalakhiwe nje ngesikhathi sobandlululo, lakhelwa abantu abambalwa, nengqalasizinda eyayifakwe khona yenzelwe nje labo bantu abambalwa. Ngokufika kwenkululeko nokuhamba kalula kwabantu, banda abantu abahlala eduze kwaleli lokishi. Imeya yomasipala Umgeni uChris Pappas uthi sebezoqhubeka bavumela abantu kuba bakhe. Sinama project amaningi athinta izindlu. Asikwazi ukuqhubeka esakhe izindlu kule ndawo nje la ekhaya lithi kunemizi mhlawumbe u2500 esingakwazi ukuqhubeka ngazo ngoba asikwazi ukufaka amapipe akhona ngenxa yokuthi lokho bese kuthola khona mayelana nengqalasizinda bengavumi. Ukuvula kwalana namhlanje kuzosho ukuthi leya project izokwazi ukuqhubeka, siyokwazi ukuyongqongqoza lapho ku-national sibacela imali yokuqhubeka naleya project. Ezindabeni ze1KZN TV ngo-Ayanda Dube ngiseHawiki. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye. Ake sikubingelele siphinde sikwamukeleke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Owamaphoyisa uthi uyakweseka ukusungulwa kwekhomishana. Kube injabulo ukubungazwa Olga Mandela, kanti ke wezamanzi ugubhe Olga Madiba ngokuhlukile. Ubuholi be-ANC eGeneral Kizenga Mpanza buthi ke sebuqalile ukuphenya oyisikhulu kumasipala kaDukuza nophinde abe yilungu eliqavile umlekeleli Gcabashe osolwa ke ngokushaya ngesando unkosikazi wakhe uSinenhlanhla Gcabashe okuvela ke ukuthi ophuthunyiswe esibhedlela ngemuva kwalesigameko. Kokwemthombo ke esondelene nodaba kuyavela ke nokuthi naye uGcabashe usagcinwe esibhedlela kulandelela ke ukushawa kanzima umphakathi ngemuva kwalesigameko. Kokwemthombo ethembekile ithi uGcabashe ushaya unkosikazi wakhe ngoba ethole imbiko ethi kulezi ingane abanazo kukhona engezone zakhe. iANC kulesi ifunda isigxekile lezi insolo yathi umthetho awudlala indawo yawo ngoba abahambisana nesigameko zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Siyafisa nje ukusho kucaca njengenhlangano kaKhongolose eGizenga region ukuthi siyaziqhelanisa kakhulu nesenzo futhi siyazigxeka ngazo zonke indlela ongayicabanga. Simelelene nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane noma lobulili. Sifisa ukusho njalo nje ukuthi okwenziwe umfowethu owumsolwa okwamanje, umfowethu umlekeleli kaGcabashe, uphikisene kakhulu nemigomo emele uKhongolose ukuthi sine responsibility yokuprotecta the weak amongst bona abantwana nabantu besifazane. Kodwa ke sikholelwa ukuthi umthetho uzoyithatha indawo yawo ngoba phela sonke eSouth Africa siyazi ukuthi kunomthetho olawula ukuphila kwethu sonke. Umthetho ke kuye kubaleke ukuthi ungabi namehlo kodwa wenze lokho kufanelekileyo.
So siyalingana ngaphambi komthetho, kusho ukuthi naba ama-victims bayalingana ngaphambi komthetho. Sifisa ukubona ubulungiswa benziwe. Amaphoyisa athi umsolwa uvulelwe icala lokuzama ukubulala. Police in Kwadukuza have arrested a man for attempted murder following an incident in which a woman was allegedly assaulted with a hammer by a suspect known to her. She sustained head injuries and was conveyed to a nearby hospital for medical attention. The incident occurred on the 15th of July 2025 on King Shaka Street. The suspect was allegedly assaulted by community members and was also taken to hospital for attention. Ngokwembiko yakamumva iveza ukuthi uCabashe naye usagcine esibhedlela ngoba wathola ukulimala kanzima eshawa amalungu omphakathi ngenxa yesenzo sakhe. Godebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngiseThekwini. Uvuke umbhejazana umphakathi wasemathulini eMthwalume oshaqe izimoto zenkampani ekhiqiza iziphuzo iCoca-Cola Beverages South Africa ukhala ke ngokusolisa kweziphuzo zamahhala ezinikelelwe kule ndawo. Lo mphakathi ke uthi uzolinda abaphathi bakwa-Coca-Cola bezochaza kabanzi ngalezi ziphuzo ngaphambi kokudedela izimoto zale nkampani. Amalungu omphakathi wasemathulini ogwini olseningizimu nelikaMthaniya athi akafuni ukugembula ngezimpilo zawo ngokuthatha iziphuzo ezingaziwa ukuthi zisukaphi. Concern yethu njengamalungu omphakathi noma ama leaders of the community ikona ukuthi mesibona into errong more especially kulezi zinto esuke ezitrendayo sifuna ukulandela. Ngase ngibona lo hlobo lwalezi imoto eziloku zitrenda kuthiwa umuntu wathola idrink yabo bekunike leyo drink ukhishwa isisu bese ke uyiswe esibhedlela. Ngase ngilinda ukuthi ake ngibone abantu abahamba ngayo kwaqhamuka umnyusisi nomunye ubhudi bebabili ke ngase ngiba approacha ngithi bafowethu ake maybe ningichazele kabanzi ningobani nizofunani ke lamo especially shopping center kanti imoto zenziya trend. Ikhansela la kule ndawo lithi liyazibuza ukuthi kanti lezi phuzo zinikwa abantu abanjani. Abantu ababaphi drink abanjani ngoba nakhona abavele bahlangane nomuntu emgwaqeni banike wonke umuntu le drink yabo kodwa inabantu abayinikwayo nabangayinikwa. Enye into eyenzakalayo asikwazi ukuthola impendulo ezigculisayo ko driver laba bahamba ngeemoto kuma social media kuvela ukuthi zipha abantu icoke after that bagule. So if sesizibona la endaweni yethu bengakaze baze introduce ebuholini bakomkhulu ubuholi amakhansela kodwa beqhamuka sebesebenza iswarishe kakhulu lonto ngoba sibuka ukuthi yonke indawo lebehamba khona bayaxoshwa bayasukelwa. Abahlali bakule ndawo bathi iyodwa into ezoxazulula udaba lalezi phuzo. So into ezosilekelela ezosigeza inhliziyo ngoba ngiyazi sinani siyahambisana ukuthi nibacele lezi imoto bayithathe bayifake ngaphakathi komkhulu. Zihlala imoto kusuka imanagement because abantu enikhuluma nabo lapha nina ama junior staff ama field worker abantu abangenazi impendulo abantu abanikeziwe le coke it's idea yabulala noma ibulala bazi. So akufika umuntu ke waka coke nento ebhaliwe azosho ukuthi benze promotion abese yayiphendula lembuzo ukuthi why mabesukelo babaleke bangabuyeli kuleyo ndawo if benze into right. Impendulo ezosijabulisa ukuthi kuze kufike abaka-Coke management izobakhipha la ngaphakathi ngoba sidecidile nje nethimba ukuthi sizocela imoto abazifake ngaphakathi sibagcinele okhiye kuze kufike imanagement ephuma ka-Coca-Cola yona impendulo kuphela le engasenza ukuthi sibe right njengabantu kumphakathi. Asikuzwe phela nabo beziphendulela kuma social media angithi bangcoliswe kuma social media baziphendulele kuma social media baziphendulele futhi nasemphakathini ukuthi cha bona bangobani ngoba thina ngeke vele size sibathembe kwamanje. Kulokho esikubonile sibambele entulo nje ukuthi amakhokha atholakala kulezi imoto ukuze sibe safe ukuthi singawaphuzi. So ukhokhi akaphumele nayo obala kuyimedia. Kanti le nkampani yeziphuzo ezihlohlozayo isikhiphe istatement eqinisekisa ukuthi abasebenzi bayo bavakashela izindawo ezahlukene ipha imphakathi leziphuzo okuyingxenye yomkhankaso abawenzayo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisemthwalume. Inhlangano iSilvananda World Peace Foundation igubhe usuku lwe-National Mandela Day ngokuhlangana nabantwana bezivocavoca ngeyoga eRichards Bay enyakatho nelesifundazwe iKwaZulu Natal. Uhlalo lwenhlangano iShwara Mlachman Mabheka Zulu uthi Nelson Mandela wayebeka phambili ubunye nokuphila ke okunokuthula.
Inhlangano isivananda World Peace Foundation ibonga usuku lo National Mandela Day ngokwehlukile lapho ke ihlanganisa khona abantwana bezivakavaka ngeyoga. Uhlalo lenhlangano Ishwa Ramlachman Mabheka Zulu uthi benza lokho okwakuthandwa uDr Nelson Mandela ukuhlanganisa abantu ngokuthula. We commemorated Nelson Mandela Day, 67 minutes of yoga, and it's so important for us on this day to come together as a community, and this is what we have done, and we want citizens of our country to unite through yoga, and yoga must be the binding force of oneness, social cohesion, and today you see children from Mzingazi here with us because we want to be part and parcel of each other, and this is what the spirit of Nelson Mandela Day is about. And yes, we urge everyone to come together and always unite. Uthi kubalekile kubantwana abasakhulayo ukuba bazivakavaka ngeyoga ngoba iba nemiphumela emihle. Our main message to the children today is that they must use yoga before they study, to sit quietly, meditate, and regain strength from within. See, meditation is very important in youngsters' lives because it sharpens their mind. So when they get to the books, they are ready for their work, and it's so important in today's society because there's so much of turmoil that is going on, and through yoga really the children will benefit within their mind, body and soul. Yoga indlela yokuzivokavoka engajwayelekile kubantu abamnyama. Umabheka Zulu uthi kubalekile ukuba ke bayazise kulabo abasakhulayo. We promote yoga a lot with the elderly folks, and today we gathered children mainly to ensure that children in particular become very vigilant in school, also to sharpen their minds when they're studying. So we've seen the results of yoga in schools, and therefore today on Nelson Mandela Day we took this decision to ensure that children in particular benefit through yoga. Ezindabeni ze1KZN TV kubenkosi Mthembu, Richards Bay. Ake siphinde futhi sihlabene nalo elinye ikefu sihlangabeze nengosi yezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Owamaphoyisa uthi uyakweseka ukusungulwa kwekhomishana. Kube injabulo ukubungazwa Olga Mandela. Kanti ke wezamanzi ugubhe Olga Madiba ngokuhlukile. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 17 rand 79 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u23 rand 90 maliqhathaniswa ke nopondo waseBrithani liphinde libe u20 rand 67 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $3,340 74 cents ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u$69 52 cents umphongolo. Ake siphinde sibheke ngosini yezemidlalo. Uculisekile ngendlela iqembu lakhe eliziqoqe ngayo lakwazi ukudlala ngokulingana ngoNorth neLas Palmas emidlalweni ke wokuncweka obusemabhela Sports Center eSpain. Umqeqeshi Orlando Pirates Abdesalam Odou bekungumdlalo wakhe ke wesithathu wezimnyama selokhu ke ziqale amalungiselelo esizini entsha phesheya. Zinqotshwe yiBolton Wanderers yaseNgilandi ngamagoli amabili eqandeni kokuvula. Zaseke ziyabambana ngo-1-1 nePaphos FC yaseCyprus kowesibili njengoba ke seziphinde zabambana ke naleli iqembu laseSpain. Ake sikubhekele nasisimo sezulu esingalindeleka.
Zulu Mnyama undlela ezimhlophe ngiyaziguqisa ke nokho bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.